Hambisani iy'nyawo madoda ngaphansi kwami siyabuyela sogini. Ntoni yami wathi Hayi bo, wemadoda sheshe ngaphansi kwami siyabuyela. Hawu. ntoni yami Entoni? kuhamba kahle kodwa Hayi saphila. hayi athi ngihambe nje ngokufaka imibuzo nje mfisha Hawu dule. naku umshosha phansi usubona ugcwele ithe kwenzakalana ntoni yami Mfowethu hayi umshosha phansi phela yini iqembu elikhulu leli. iqembu elikhulu Iqembu elikhulu uhlezi kubona noma lilayive nje. ngiyakuthola Sazobuyela ngophasword uzobona futhi lilayive. ngibonile naku Super Sports lapha hayi Sambama nasendabeni uma uvela uzobona nje. Uzobona uvela umshosha phansi mfowethu. kuzodla unyawo nje kuphela Unyawo kuphela. mana ntoni yami khona into engifuna uku-understanda ngale nto ekuthiwa i-GBV warawara abazama ukuyilwisa lana kuhamba kanjani udabula kanjalo Ola ngaphakathi. yeah uGBV bafuthi khona bayazama futhi ukuthi elisane nayo. yeah hayi Ukuzela yona ukuthi hayi kuba abahlukumeza abantu besifazane. yeah hayi ngoba sesophazanyiswa ile ngoma ngiyayikhathaza manje